indlunkulu engomama mothers ondlunkulu sifake esontweni hayi umfundisi sethandazile uthi bayida sobhenga namhlanje ngibingelela indlunkulu abantwana besilo abakhona phakathi kwethu ngiyaxolisa ngomphathi ohlelo siyami dabezitha umntwana ongixolela ngibingelela indlunkulu yonke ngibingelela usingaye namhlanje uMabheka ngizoliyeka lelale igama ngizobiza nje ngithi usingaye namhlanje uMabheka nendodakazi yethu ufike nomakoti namhlanje uMabheka we are so happy today that he came with his better half. Thank you for coming, my daughter. You are most welcomed. Ngibingelele Mabheka's family. You are most welcomed. Ngibingelele indlu yonke. Sanibonani. Kufishane nje kuthiwa ngizokwenza. Angizusho ukuthi ngiqala nokwenza. Angazi ukuthi kwenziwa kanjani bayeda kaze nje ngiyemukela inkosi emzini wayo akushiwo ukuthi ngemukela isilo ke kodwa ke isilo singithumile ukuthi ngizosho ukuthi bayede isilo singithumile ukuthi ngizosho ukuthi nemukelekile nonke lapha ekhaya lamakhosi. You are all welcome this evening. We hope you are going to enjoy the royal hospitality. We hope we are going to even to teach us how to dance the way you dance, because we are not in tears today. We are happy. We are congratulating Mabheka tonight as our son. We are saying, well done, Dodana. Wenze kahle. He's always been an example that we wish we can do what he's doing, but due to some certain circumstances we cannot. Kodwa nje akushuthi ngizokwenza ispeech bengizokwemukela nje indlunkulu yonke kusekhaya layo indlunkulu. Ngiyabonga ukuthola leli thuba kulula futhi ngoba ngikhuluma ngomuntu engimaziyo indodana esizele uNkulunkulu noma ekhuluma encwadini yakhe engcwele ethi othanda inkosi uNkulunkulu wakho ngenhliziyo yakho yonke nangengqondo yakho yonke nangomphefumulo wakho wonke abesethi kube njalo ke nakumakhelwane kanjalo ke nenye ingane eyomphakathi irrespective of color or creed or race. Ngakho ke kungakho ngifisa ukuthi ngigcizelele namhlanje ukuthi impela uIshwa is our son, uyindodana yethu. Kwesinye isikhathi ke mawuzele uzala okuhlukene. Abanye baye balibonisa uthando kubazali, abanye babe nalelo bhadi lokungakwazi ukubonisa uthando kubazali. Ingane ke eyenza bonakale ukuthi izelwe nokuthi inothando nomzali yakube eseyithanda. Ngakho ke siyabonga ma osukile njengalolu uIshwa uMabheka nomndeni wakhe bebone ukuthi abeze bazohlala nathi la kufanele futhi akulona iphutha. Mabheka siyabonga kakhulu ndodana. Loku esihlangene ngako namhlanje kufanele awugcinanga njena ngokuthi wenze izinto ezidinga ukunconywa la esigodlweni phansi kwesilo ubonile isupport oyinike isilo neroyal family yonke ngekhathi eziningi ngizokubalula okuncane saziyo ukuthi ukwenzile ukwenzela isizwe sonke nabantu bonke. Siyabonga Ishwa angeke ngigxile ekutheni
wenza ukuthi wenza nokuthi ikakhulu ekhaya. Into yasekhaya ingane yoyithatha uyiphonsela igeji ihambe iyohlakula, uyiphonsele umgqomo ihambe yokha amanzi. Ngeke bese sesithi sokuncoma lokho sekubhale phansi. Uyakwazi nawe ngenxa ukuthi uyindodana yethu wenza into efanele mntanami. Naye umakoti naye wenza into efanele. Uyathi mayifika egodlweni zonke akhwishize ubone ukuthi kungena umakoti la salobola thina. Na indodana isilandela umakoti, so umakoti is busy now moving around ngoba kufanele. Kwezinye zezinto ke uIsha azenzile ke ezenze ukuthi azathole lezi zinto. Ngiyathemba lapho kade kukhona ebehlangene khona kuqala kubaluliwe at large ukuthi wenze ukuthi nokuthi nami ngizocaphuna nje kancane lokho angeke umuntu akaqedwa vele. Yebo sesithi inkosi ayiqedwa kodwa nayo ishwa ngoba ngizoze ngithintwe nge-feather duster ngoba ngisheshe ngenze ngiphume. Kukhona lento okuthiwa i-social cohesion. Sibizelwe sonke ukuthi sazane, sibambane and move forward ezweni lakithi angithi. Singabheki ukuthi ngizobamba omnyama, ngizobamba akithi kuphela. Sibambane sonke ngoba we are a rainbow nation. Ngakho ke esihlangane ngako today is not a mistake. It's the way of life. It's the way it should be. Nango kaNkulunkulu. Asho ngoNkulunkulu naseBhayibhelini kwakho nomnyama kwakho nomhlophe kwakho nonjeni. Sonke singabantwana bakaNkulunkulu. Ngakho ke Mabheka kukufanele ukuthi ube la ekhaya lakho, kukufanele ukuthi ube indodana yethu. Waselinda Zulu, Ndlovakazi kaSilo, Indlunkulu Mamchiza, Indlunkulu onke akhona namhlanje. Angazi zikhuluma yini namhlanje. Because when Isilo yakhuluma umcimbi yaphelela. Kodwa namhlanje ngifisa ukubonga Ngonyama bayethi hlangana lomhlabathi. I felt it very important today to come here after the graduation ceremony, just to offer this gown, the certificates, the hood at your feet, Silo School. All these accolades remind us that we are only brought here by God and we will be taken here by God. And one thing I always say that no one brought me to Bayete and they can claim any royalties because it is only through God's grace that I have come. I remember, and I said it before, that my yearning to see Bayete was during my young age. And I remember coming to Linda Zulu Palace and requesting to meet Bayete. And in 1993, when I got my first job in Matuba as a driver, I switched the big Motorola phone off and I drove to Nongoma looking for the palace. And it was only through God that I could meet Bayete. For 1 hour, that time the secretary was Zama. I waited for 1 hour and I kept on asking her, am I going to see the king?
And she kept on saying to me, I must wait. And I promise you, that day, it was a wish come true when I met Baete in Ndlunkulu wasekhangela and Muntwana Pindangene. It was like getting an entire bouquet of flowers just once off. And that is only through the grace of God. And over the years, we've seen who Baete is. And I always say that the people of South Africa don't know who Baete is. There will be a day they all will hang their heads in shame and say we should have. Because King Shaka Kasanzanga Kona wanted a united nation. And today we see King Shaka in front of us, Baete, Silo School. And if you see King Shaka in Baete, you will see God. Really, you might say, "Alo muntu yahlanya," but one day is one day. You will realize. Also, too, I feel very blessed because it takes me back to King Dinizulu Baete. And when I look at how King Dinizulu suffered, and he passed away at a very young age, and only one thing that he wanted is dignity for his people. And today we have Baete here in Osotho, where once Baete great-great-grandparents once walked here. How privileged we are just to walk on this ground, just to enter here. Fanele sihlonipha isigodlo. People say umuzi isigodlo kaSilo. We go all over. People tend to hide the Zulu nation's power, contribution towards the world. We find it in Britain. Why not here? And I'm so happy that today I receive my blessings from my King in Ndlunkulu onke, because we are Baete's servants. Zokela impi noma bathinta Silo. Ngeke saba abantu thina. Ngeke. Zokela impi. And I really mean it, because even there were times we see people even using their hats in front of Baete, and we say, but why aren't you following the rules? Fanele sihloniphe noma ubani, fanele sihloniphe. And I'll always respect Baete till my last breath, because when I look back, I'm happy Swari is with me here today. When I look back in 2003, when it was our wedding, on 23rd November 2003, after the wedding, well, Muntwana Pindangene attended the wedding in 2003 with his cabinet. And even then, there was still something missing.
After the wedding, my Swami wanted us to come and he would have a small reception at the ashram, Isondwen. So we went there. And today, my Swami is no more, but I have my Swami in Bayet, Silo School. And that's why God has willed that we are here today to offer all these things at your feet. Bayet. Angibonga kakhulu ukuthi namhlanje I stand before you this evening to celebrate the very interesting function that we have for Mabheka Ishwaram Lachman, who have been receiving some honorary degrees of professorship, mastership, and then doctorates. I know very well that it's very rare that a person can be honored with so many degrees in one day when you have never sat behind the desk, but because of his anthrophonic business that he has been engaged in for years. If you think of his age, the first day I met him, he was not even 40 years. Because he celebrated his 40 years, I think, almost about 2 to 3 years ago, if I'm not mistaken, in Coastlands Hotel. Yeah. Basendlongolo ngiyafisa ukuba nginibongele nina basendlongolo. Ngibonge kakhulu ukuthi uDokotela uFakazi aphelekezele ubhuti wakhe ngoba yibo bonke laba bangamadodana ami abakhombise ukungithanda mabe ngamadodana ami bangamadodana enu Ndlunkulu nani nabesilo. Ngiyazi ke ukuthi akuvamisile esikhathini esiningi ukuthi abasendlunkulu mhlambe babe nayo imicimbi enjengalo umuntu ongekho ngaphakathi, kodwa kwenzeke ukuthi azo celebrate noma azojabula kanye nani basendlunkulu, eyibongela naye uNkulunkulu ukuthi umenze wathola ikhaya. He has got his father, that's why he is here today with our daughter-in-law Ishwari. Kepha ke namhlanje inkulumo yami ayizubande kakhulu ngoba njengoba seshilo uDokotela uFakazi ukuthi inkulumo yami ngidlulisile lapha emcimbini lapho uIshwaram Lachman akade ehlonishwa khona enye yama universities in theology from Los Angeles in California and the United States of America. Ngizofisa uba ngiqoke ukuqoqa nje konke engikwazi ngaye kanjalo nangumnikelo wakhe phakathi kwethu ukuze sikhulume ngoMabheka engimaziyo nani enimaziyo nesenimazi. uMabheka wafika emncane la eNdlunkulu, waphokophela ukufisa ukuthi asondele eduze kwesihlalo sobukhosi. Kepha ukufika kwakhe akafikanga njengomuntu
owayeze nje ukuzobona inkosi kodwa wafika, he had some wishes within himself. Uthi konje uma uNkulunkulu engambusisa, what can he do for the nation of His Majesty? As we are all aware, this weekend, the Initial Congregational School of Theology, Los Angeles Development Institute, and the International Accreditation Organization bestowed upon Ishwa Ramlashman Mabheka Zulu the honorary professor's degree. Njengoyihlo nowashiya kuye indoda endala uswami ukukwelusa. Ngiyabonga ukuthi you still take your stand as it used to be during your youngship. Indlovu likhona ukukweseka kanjalo nesizwe sikababa, sikhona ukuqinisekisa ukuthi siyabambisana nawe kulokho kuhle okwenzayo. Izenzo ezisho lokho ngendlela owenza ngayo izinto. Everybody that you have done something for him is supported by everybody. Ngabe ngenza iphutha uma ngingabongi umndeni wakho ngokweseka njengoba sengike ngasho. When I thank Ishwari with the support that she gave you all the time. We always invite you. I always send you someone. I always ask you to help. And you always help without getting any permission from me. You need not to seek permission from me. And then you always inform me that you have done it. And I always see things on TV that you have just hand over some buildings. There's the one building, the one house that you have asked me to hand over when I get time to go to Durban when COVID-19 lockdown is over. I will inform you immediately after the president have announced the last leg of lockdown.